Yebo, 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 yebo. Kunjalo, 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 kusazoba njalo futhi. Ngeke kuhlale kunje. Iqiniso yiqiniso, iqiniso alisoze lajikwa futhi iqiniso awusoze waliphika. Iqiniso alidingi ukuthi ulithande. Iqiniso alinankinga nokuthi ungubani, kanjani, uhlalaphi. Iqiniso limile, iqiniso liyohlezi liyiqiniso. Ngishayekile, ngibonile, ngizwile ubuhlungu, ngixakekile, ayisekho into engayizamanga, kodwa akukho okulungayo empilweni yami. Impilo inzima. Namhlanje isigadla senyama siyabingelela umhlaba wonke sithi sanibonani, niphile, nithobeke. Nize ningakhohlwa ukuthi noma izivukuvuku zifika, kodwa akusoze kwahlala kunje. Namhla abantu esizweni sakithi bakhathazekile, abantu bahluphekile, baxakekile, kunzima ngendlela eyisimangaliso. Namhla ngifuna ukukhuluma ngezinto esingazinaki kodwa kuyizona ezidala ukuthi sixakeke nafuthi. Izinyembezi, ukukhala, ukuxakeka, ukuba sosizini, ukukhala, ukuxakeka, ukuba sosizini, izinyembezi. Akuyona into okufanele uye ngayo ebunyangeni. Akuyona into okufanele ukuthi uqale izifike kuwe bese kuba yima usukuma uye enyangeni. Ukuxakeka, ukukhala, ukuba senkingeni, nanoma yini ongayisho, akuyona ekwenza ukuthi kube yima ucabanga ukuthi uzogijima uye enyangeni ngoba usukhala. Sengishayekile, sengiyezwa. Wena uzwa ngoba usushayekile. Ake sifundeni ngamaphutha abantu. Ake sifundeni ngey'nkinga zabantu. Kuyosisizaphi ukufunda ngamaphutha nangey'nkinga zabantu? Kuyosisiza ukuthi inkinga eshaya usibanibani ingasangishayi mina. Iphutha lehlele ubani lingasangishayi mina. Hhayi dokotela, sikuzwa thina kanti uthini. Ngithi mina akungabi inkinga ngoba isifikile kuwe. Akungabi inkinga enkinga wena bese kuyima wena usukuma uye kudokotela. Manje ngizwa kanjani kudokotela engakabi nankinga mina? Lalela. Okubalulekile ukwazi ngawe ukuthi ufunani empilweni. Ngoba uma usuyavela usukhala, uyofika udala inkinga naphambili, uyokhala nala uyakhona. Ngani? Ngoba usukuma wena uyakhala usufuna into yamanje. Awekho amaphilisi owaphuza manje kuphela isifo manje. Isixwayiso lesi. Dokotela, uyaya enyangeni. Ake ngibekise kanje. Nakhu ngifuna ukuganwa. Ngibonile intombi yasekuthinithini. Lalela. Uthi umbono kadokotela 2+2. Usuyibonile intombi yaseMandaba. Usuyibonile intombi yaseMangozi. Usuyibonile intombi yaseSwazini. Usuyibonile intombi yaseMkhuzi. Wayibona intombi yaseGoli. Unesifiso sokwakha umuzi wakini noma umuzi kababa wakho noma ukukhulisa ikhaya. Qala phela le ntombi uyishaye ngomuthi. Ishaye ngomuthi uyithabise ungakayikhokheli. Ishaye ngomuthi ibe ulamthuthu ungakayikhokheli. Awu, ngamshaya kanjani dokotela engakalenzi iphutha ngoba siyazwana, sijwayelene, sidalelene nje ngendlela emasindawonye kuba mnandi ngayo. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo. Okwesikhashana lokho. Into ebalulekile ngale nkathi umshaye selapha ya.
ulwela ukuthi wena ungaze ufike ekukhaleni. Ngithe kukhona ukukhala nokugedla kwamazinyo ney'nkinga esigijima sesiya lapha. Nihlukaniswa yini naloya muntu? Wena into okubalulekile fika ufake umuthi uthi ngqi, umakhe abe yile nto ofuna ukuba yiyo, ukuze iy'nkomo zakho ungeke uzikhalele, ukuze amandla akho nokuthi umfundisile wenzeni ungaphindi ukukhalela. Yingoba wasebenza kusakhanya. Kuyasiza ukusebenza kusakhanya ngoba uma usebenze kusakhanya ilapho wazi khona ukuthi kuyothi kufika ukuhlwa wena kade uqedile usukwenzile kosuku. Yini ukuhlwa? Ukuhlwa kulapho-ke sekufika khona iy'nkinga, suhlukene nesithandwa sakho sebakwalile. Usuza kodokotela ukuthi abakubuyisele umuntu ngeke asabuya. Ngoba uzothi uyambuyisa kanti lo asafikele kuyo sofika mgaqa umuthi. Asisebenzeni kusakhanya sizwe sakithi. Uqala ibhizinisi awunaso isisekelo. Seyashayeka ebhizinisini seyima uvuka, angisenalutho, sengishayekile ibhizinisi lami akusenzeki lutho. Wey bakithi, asisebenzeni kusakhanya. Hamba uyothola isisekelo bhizinisi ungakaqali. Ngakhile umuzi wami angisahlali kuwo, bayangithakatha kwenzeka lokhuya nalokhuya. Hey, usayitholile isayithi yakho, ufaka ikhonkwane kuqala. Qaphelani bakithi, ayikho into ozoyifuna manje yenzeke manje. Ayikho into ozoyifuna usukhala ucabanga ukuthi uzokusula iy'nyembezi. Yonke into ihamba nge-step, yonke into ihamba ngesikhathi, yonke into ine-movement yakhona, yonke into inesisekelo sakhona. Mina ngiyanixwayisa ngani ngoba abantu bafuna bagamuka sebegijima. Badala amaphutha emsebenzini bona ngokwabo, bathemba iy'nyanga. Uma iqala vele selifanele ukuchitha, lizokuchitha. Ngoba uzothi uthemba inyanga, awunawo amandla okukhokha imali yele nyanga ukuze ishayelele ekuqala. Sibuye laphi? Sithanda izinto ey'nkulu singenawo amandla azo. Icala mase lingenile lajula. Ntshontsha idokodo dokotela. Iliphi idokodo engizolintshontsha ngoba kumanje yonke into esibayifaka kwikhompyutha kanje. Abantu abaziphathe kahle bahlonipha umhlaba. La emhlabeni kuyashisa, nathi kuyasishisa kwathina. Basekhela iy'namba nje bashisa lokho kwasemhlabeni. Siyasha isicathulo. Shisa ngisho udokotela. Nami ngiyakhala sengihlezi ngiphethe iwisa. Pow! Pow! Ngiyolibeka mhlazane kwabuya inamba yami lelwisa. Sazobiza iy'ntatheli. Leyo khekho kwenamba yami ngifuna ivele umhlaba wonke. Ngifuna ukuyilwa ngiyiqede. Khombisa ukuthi ngusigadla mina. Senyama, sigadla, senyama safele emazweni. Ndaba zabantu ziyakhulumisa. Maxoshwa imfeneko lakini embodla. Ha! Umzimba uney'ndleko. Yimi loyo. Bathi mzimba, ngithi mina mzimba uney'ndleko sigadla, senyama safele emazweni. Makhuluma kwenzeke. Hey, ukukhuluma kwahlula amaphoyisa. Asihambeni nenkulumo yethu. Sebenza kusakhanya. Lungisa inkinga ingakakunkingi. Lungisa inkinga ingakakunkinga. Inkinga mayise inkinga isiphakathi ayisalapheki. Kunabantu abafika baphuthunyiswe ey'bhedlela. Ey'bhedlela ezinamagama, ey'bhedlela esizaziyo, kodwa umphefumulo uphume sebefikile. Kade wasazi isifo sakhe wangasinaka? Kade wayazi inkinga yakhe wangayinaka? Asiyekeni ukuthi siyazi emhlabeni, sibe ngabathobekileyo. Sifuna ukwazi ukuthi sifunani thina. Hawu ngiyakadokotela ngiyothatha ibhakede lomcebo. Kuhle, futhi nalokho kubi. Ngoba kudinga isikhathi oya ngaso
cabanga kaqala, cabanga uhlaziye bese uyothatha ibhakede lomcebo. Lokho kuyokusiza ukuthi uma uthatha ibhakede lomcebo uyazi ukuthi abantwana basanekusasa uma begeze ngebhakede lomcebo uyazi ukuthi bayofunda ezikoleni ngeke baphazamiseke, bayokhula kahle, azikho inkinga, awukho umkhuhlane ozongena kubo, uyovikela ikhaya, bayaphakama abantu baya phambili. Hayi lokusukunyiswa ukuthi sengifundile ngiqedile ngineyinkinga. Inkinga mina ngifuna inkinga sisukunyiswe yiyo. Usufuna ukuthwala ngoba uxakekile? Awusenamali wena okwayiphatha imali phela wena. Wenzani usaphatha imali? Sewufuna ukuthwala kwabo 35,000 wakuthola ukuthwala kunjalo. Sewufuna into ezofaka imali endlini. Ngani uke wayiphatha imali wena uyangani kuyosika isipoki? Ngizama ukunivula umqondo. Sikade senyama safele emazweni ndawo abantu zakhulumisa ngithi mina vele kuyakhulunyiswa kusukile ukushisa emadodeni. Ngithi mina kini. Inkinga akungabi yiyo esisukumisayo, asisukumeni inkinga kasinkingi. Sengilahlekele unkosikazi, sengilahlekele inkomo. Biyela umuzi wakho, lungisa inkinga. Uyifunani wena? Abantu abayizibuze bona yini abayifunayo bangene kuyo. Mina benginibingelela nje. Ngigqugquzela uthando kini. Ngigqugquzela ukuthi akungahlali kunje. Asisukumeni amakhaya ethu, sisukumele imizi yethu, sisukumele kusasa lethu. Hayi ngikhulume kanje. Uhlupheka nje wena ingoba ekhaya awulinaki ikhaya. Uhlupheka nje wena ingoba impilo yakho ufuna iphelele emjondolo. Uyakhohlwa yikhaya. Ikhaya yikhaya kubekiwe lokho ngeke uzukushintshe. Ngithe iqiniso into engaguquki, into emile. Ikhaya liyaqinisa, ikhaya liyacushwa, ikhaya liyabethelwa. Ikhaya liyabiyelwa. Kunjengokubiyela umuntu wakho wesifazane noma wesilisa. Uma umbiyela akenziwa lutho. Ngoba wena sazohlukana nalo othandana naye. Umncibuka sazohlukana naye. Hayi sidelelene sesineyingane ayikho lento uthando into engekho. Uthando liyakhiwa. Faka imbokodo, mcuphe, mfaka ilumbo. Hlukane nokukhala. Faka ilumbo kanye. Bazi bathi unonya. Uthi kulungile nginonya. Kodwa isikhathi samanje isona singenzi ngiziba nonya. Right? Mhla ka-5 East London. Ngiyabuya mhla ka-10. Nayi inamba kamshayi wezitha bakithi. Inamba kamshayi wezitha 07067 067 inamba kamshayi wezitha 946 inamba kamshayi wezitha 9570. Bayabhuka abantu kuphi kumshayi wezitha abafuna sihlangane nabo e-East London, abadirecte asho indawo ukuthi bayobe sikuphi. Sisiza abantu abafuna ukusizakala, abafuna ukubiyela amakhaya abo, imizi ebhidlikilayo, amabhizinisi afayo, izimo ezibucayi ababhekane nazo, amacala. Abantu abasukume kunesikhathi, angasuka umuntu usephushwa inkinga acabanga ukuthi inkinga izosolveka manje. No, nomuthi udinga isikhathi. 067 946 9570. Mshayi wezitha inamba yakhe le 067 946 9570. Fonela umshayi wezitha nicela ispace, cela isikhala. Uma uthanda la sihamba nabantu abafuna ukwazi bafuna nempilweni, hayi impi. Yazi ukuthi ufunani nini kanjani. Ungalisukumeli ibhizinisi seliwile uyaliqilaza. Ngale nkathi uliqala yini ungalisukumeli usaliqala. Udokotela ekhaya kusekhaya. Nayi inamba yami 072 737 8514 072 737 8514 for more information. Noma ufuna ukwazi ukuthi buyini ubuthakathi, uyini umuthi. Ngamhlaba uyalingana la ngikhona Nkosi yami. Ngiyabathanda odokotela, ngithanda isizwe sonke, ngithanda umhlaba, ngithanda wonke omncane omdala. Asiphileni singamonazelani, umuntu akenze into yakhe. Khona into oyiphiwe wena.
uhlupheka nje awuyilandeli lento oyiphiwe. Jula, uyeke ukusaba. Inkosi nibusise nibe nami. Siyabonga.